Baba siyabingelela ubingelelo ngubaba udokotela baba wesizwe ubaba uJabulile umfana omhle njengekhehla lomuzukulu wamancengezi namhlanje sithatha ithuba ukuthi siphinde siqhubeke nokunikezela abalaphi bendabuko ithuba lokuthi ke bakhangise nabama perfume bandla sebeyafika bathi baba doda cela usikhangisele lokhu nako esingenako nabadayisa ngezindlu khona aba-approachayo bafuna ukuthi sibalekelele badayisa ngama-site sizobona sabacela namhlanje sinobaba sicela ukuthi asibingelele asho ukuthi ubaba ubani ngibingelele uMavuso lo owavusa imnotho yamanye amadoda kwangabantu abazalutho ngibonge kubabukele emakhaya kanye nakubalaleli ngoba khona abakwazi ukulalela abangakwazi ukubona kodwa sikhuluma nabo bonke labo bantu labo kwi-channel kaBaba uDokotela yokuthi sikwazi ukuthi sidlulisele umyalezo sisuke sifuna ukunsiza ngayo ngiyabonga baba sibonga kakhulu namhlanje asizokhuluma ngezinto eziningi ngoba okuningi sesakhuluma ngicela ukuthi abantu abaningi sebeyazi ukuthi into ebalekile ukuthi abakuthinte yebo ithini inamba bazokuthola kuyona inamba bazokuthola namhlanje yebo inamba bazokuthola kuyona ithi 062 322 8297 ukuthola ngesikhathini mhlawumbe noma inini ivuliwe ithini 062 322 06 bani 062 322 8297 yakho yabo uyaza ngikubona la ayibo ayakuyona yami le number anginayo inamba anginayo phakathi phela mina anginayo inamba dog inamba leyo uthi uma uyifonela hayi ukuthi ukulena hayi ukuthi ngikuleyo number le ngeke uzungibone lapha futhi anginayo inamba ngithi mina ngikubheke phela nje bese ngiyifaka ukuthi ngitholakala kuleyo number ngithi ngiyabheka ngithi ayibo manje sengibuza ukuthi ngene kanjani efonini yami ngoba phela ngaze ngikushuthe hayi ngeke inamba nje ozongithola kuyona hayi ukuthi ngitholakala kuleyo number ayike cha phela mina sengithi ngeke ngeke izoba nenkinga uthi ungikufanele lapha ngiyakuthola cha manje umbuzo ukuthi ungene kanjani efonini yakho kalungene nambeni video ngene efonini ngithi kule number nefoni hayi nawe manje ubona nje ngiyifaka nje ngithi ngizoke ngizwe ke namhlanje ngizoke ngizwe ukuthi ungene kanjani ke kule number ke khehla lami akayikho ikhulume lana sekunobugebengu eThekwini yebo dog sekunobugebengu ubona into ezizwa emonile esigagazisana nomunye umfana naphayana uthi umunye bhaso baba udokotela ngimona ehlisa ijacket kanje kithi yabo ngimsikazi nawe ngisazi kodwa manje ehlisa ijacket kanje ehlisa ijacket hayi uthi omunye abalayo ngiyolo uthi omunye ngeke ngisabe lo muntu le ngisena ngihlehle ngihlehle ngithi hayi kubambani lo muntu loyo mbambeni hayi uzamawala mase yehlisa ijacket uthi bathana bayihlwithi kanti iqhoshole yazi izinto la kanti 38 uthi lo mbhemu ufuna ukushutha nawe uthi lo mbhemu ufuna ukushutha nawe ubalekela kibona manje le jacket yazi izinto la i-38 kanti khosi uyazi 38 yakusoso ianda kuyishaya ifide right kukhanga okunye ngapha ukuthi usukazi baleka nje ubalekela umuntu wasele ngabhibiza mangibhibiza kuthi abantu besifazane subashaka kanje kanti isitabane intombazane ngisho umfana nje uthi hayibo umfana komfana nje kakini uthawu abantu besifazane bashaka ngithi staba uthi phela umfana nje wena ubona umfana nje uthi kanti ushayista inkinga liya ngoba phela mengakhulumanga
bayifana ngithula unomfana lo ke manje uthi bhili abantu besifazane hana abantu besifazane bashaya nje nje umfana ngeke abantu laba ba fika nomqombothi ongangesandla sakho ngifuna izinhlamvu zakhona uma ungenazo ngizokunika kwezami ngifuna ukwakhela into yokuqoqa imfuyo ekhaya eyibaso oyishisa esibayeni ngilungisele imali engango-700 yini le khehla okhuluma ngayo baba udokotela abanye bazoyibona abanye mhlambe kukhona la abangayazi la ngikhuluma ngesihlahla esibizwa ngowatela uyawubona watela kwezinye indawo akukho ke njengoba uhlukene nawo uhlukene khona omhlophe khona omhlophe bese kuba khona omnyama ngifuna lo mnyama ke mina lo ehlaselele amagwayi loke awukho emaromeni la awukho emaromeni awukho ehlabeni awukho empumlwane wazothatha cha empumlwane nginothathawe emahlathini ukhona emahlathini futhi lo mnyama emahlathini empumlwane kunani kunothathawe uMaqhinga ngiyaxakeka nomfana nohlakahla wegazi ngicala yawuhlakahla uthini ngicala ubona umuntu nohlakahla wegazi kanti wayishawa empumlwane wangena kuThathawa vula indlela waphuma ngale njengoba wevele emhlophe manje kubona umuntu lo bona uhlakahla wangena waphuma ngale uThathaweni wavula indlela ngoba kuthiwa ijikjola ulishaya liphendula ucadolo waphendula uThathawena wavula indlela yabo manje bengibuza ukuthi empumlwane kunani kunothathawe yabo uma ngathi ubuza ongwele ubuze abafana okiyo bayazi lonto ojubane ngoba wena bebuza ukuthi anohlakahla kwegazi kanti cha ile nto yakho iyatshontsha lento akuyichaze khehle abantu abathi mayifuni kwaphela watela u2 khona omhlophe khona lo mnyama khona omhlophe kukhona omnyama lo mhlophe loba mude omhlophe uyaba futhi imfishane ugqagqene nje awulona ihlathi awulona ihlathi kuyenza kube isihlahlani sisiqikelana nje sika kodwa sidala sibe sinayo inxaka kodwa ayifani nale emnyama inxaka yakhona ngathi iglue mayi uyidlile kuhlangana amazinyo ngempela ile nobhubhu kakhulu yazi ile nobhubhu ubhubhu mhlophe ube kuba velele ngesandla uqhubhelela akujabona njengoba ukhathela ufike uba velele ngesandla njengoba ugqoke ungiyasebenza uvuleke kangaka bangena bonke la ungababoni bezofaka isandla bafakethe uyozwayizwe uzongena ayitho akeke ubhubha udlali hayi ubhubha udlali nengane ketha umuntu mayifuna lento ekhaya uzoyisebenzisa kanjani lo msebenzi lo ngifuna ke ungitholele ikhona into esiyibiza ngomqombothi oyimbewu yawatela lo mnyama kwamahlamvana nje kodwa uma ungakwazi ukuthola uzowuka nje ubisixhawu ube kanjalo bese mina ngikutshena ukuthi wenza kanjani ngoba fanele uvule kuphumele inhlavu ezini ukhiphe lezi inhlavu wakwazi ehle phela ngikhule ngazo wakwashipha udlile abahlakaza bonke abantu kusale wena uma usuthathile lezanhlavu lezana lezanhlavu ngathi ziyimbewu imbewu kahle kahle yesihlahla imbewu uyathatha uyigaye zibe impuphu nje uzigaye uzomise izigaye zibe impuphu bese mina ngikuthumelela ke ibaso lakhona efuna ngikuthumelele induku uthunyisela inkomo inkomo zakho ziyanda zibaningi azihlukani njengoba ubona watela ukuthi unjani uhlangene watela uthe uthi ubheka amagaya akhona into eyodwa ime kanje ayihlukani noma kuthiwa kufika umoya uphephula isihlahla sikawatela ziya zonke zibuya zonke akuhlukani kusho ukuthi ke mina ngifuna ukuthi sakhele labaso bese ngikuthumelele
ukwazi ukuthi uyenze lento azihlukani ziyanda. Ngeke ukwazi ukushova amaphepha ngezandla likhona ikhubalo lakhona lento uyayicaba noma lento uyifaka ehlakaleni njengebhande osichazela khehle. Lo wamsebenzi babodokotela lo wokushova amakhadi uwumsebenzi owodwa nokubheja amahashe. Uhamba nje kanje wethu. Okay. Lapho lo msebenzi lo ngiyakwakhela ube yibhande kuwena. Ngiyawakhela ube yibhande uma uwumuntu othanda kakhulu ukushova noma ukudlala amahashe ngiyakwakhela ibhande lakhona. Okay. Uhlanga lwezintombi lusekhona zinsizwa ngilungisele imali engange-1000. Ake usichazele khehle. Nalo uhlanga lentombi babodokotela lukhona noma mina ngingeke ngize ngicabe ukuthi ngilifake kuwena ngoba uma ngizocaba ngempela ngilifake kuwena egazini kuningi la kuzahamba kuhambe likushaye khona. Agcina shela nentombi zethu. Lobi and alikukalela ukuthi usuku yipi age ungaba no 60 years ubhumashaya bhuqe awunamfazi. Ngithi mina angagcina seshela nentombi zethu wangizipha. Ngeke azishele ziyamthanda. Zimthanda engasho ngolutho phela. Uyazi unalela band. Lento okuqonya. Sihleli nalomuntu osifazane ngithi mina ebheba mozala uthini uthi ngiqabula kancane uthi ngiqabule endlini. Wathi yazo zongichamisa ngithi mina nathi toilet lokuchama athi imali ngathi 200 kamnye kuhamba uchama. Wabuy uthi yini wenzelani lento kodwa ngithi mina ngifuna ukubona le phone enungiseve ngobani. Athi hayibo yini verse ngithi mina ngaveza ukubona nje. Hayi nangempela ke ngokuthi ngijwela kabe udodi thatha ifoni ngimfonele ibhala ukuthi cancel awu ngithi mina indawo uyicancela uthi hayi mina phela nifana ama cancel nihlaze linezithembiso elingazifezi. Oh okay uyileli cancela wena lelabo uthi lela makhuluma ngalo uthi nje wena nje nina nje verse nama cancel lethembisa kalifezi uthi uyicancela ngisabona ngijala uyazi mawukazo kajabule uthi kubizwa ngecancel kanti uchaza ukuthi awodli alikho icancel elodlayo. Hayi alikho alikho elisiza umphakathi. Hayi awubona alikho ushintshe i-address shiya umuzi walami ehlala uhlala kwenye indawo. Ngiyavuka ukuthi ungisebenza cancel uthi yini nenkinga yini ngavese nina nifana nama cancel nethembiso elingazifezi. Yathi ke icela ushintshe lo account ngizolushintsha ke kulungile. Khehle ngifuna singelana ukuphila kanye impilo noma inhlalo yabantu abahlala ema-hostel ilanguage yaseNkompolo ufuna ukuthini la? Babudok impilo yase hostel uma ungakazi uhlale khona ehostel noma ungamkhula ube ngakanani ngeke uzoyazi impilo ephilwa ehostel ngoba iphilwa kwenye indawo. Usho nje hayi ngeke umuntu ophile ehostel nje khona abantu abazalwe ema-hostel akhule impilo yase hostel ihluke kakhulu nempilo nje yaselokishini ikakhulukazi kwasemakhaya ifika ihluke kakhulu umuntu wakhona uhlakaniphile uhlakaniphe kakhulu umuntu ohlala ehostel uhlakaniphe kakhulu umuntu ohlala ehostel ngoba umuntu ohlala ehostel lento yokudla yokuphanda ukudla ayikho emqondweni kuyena ngoba ukudla ehostel kuhlezi kukhona kuyachitheka. Umuntu wase hostel uhlezi ecabanga ngemali ukuthi ufuna manje ngifuna imali ngiye emsebenzini ngofesa noma ngiphile khona la ehostel ngisiza abantu ngifunda abantu. Umuntu nje ohlala esela ingqondo yakhe imsuka imcabangisa ngokuya phambili ngokomnotho wemali hayi ukucabanga ukudla. Ehostel ukuthi uthi uvula umpompi uthi ufuna ukuphuza amanzi kuphuma amahewu. Umpompi wase hostel kukhona owamanzi kukhona owejuice kukhona owamahewu ompompi kodwa ompompi nje bagcwele. Uyabona lapho ukuthi indlala ayikho ayikho indlala ehostel
Futhi mawuse hostela kulula ukuthi impilo yakhe isheshe ngoba wonke umuntu oseke hostela usuke engakhulumi ngomuzi wakhe. Usuke liceke. Ayikho into evuzayo. Ayikho into ephephukayo. Ngoba ngaphezulu kunabanye. Okay. Akunethi futhi hostela. Alikho ihostela ekuthiwa kuyanetha la libeka amalokhunde kanjani. I-hostel iyona ndawo yokuphumelela uma ufuna ukuthi uzoya kahle ngoba kunemithetho yakhona. Okay. Kune-language ekhulunywa khona mawufika wena ungazi uhlala e-hostel ngeke uzubeza ukuthi bathini uma bethanda ukuthi benze ukuthi ungeze ukuthi bathini. Impilo yase-hostela iyimpilo ekwaziyo ukuthi ikwakhe mawufuna ukwakheka kuba kuwena-ke. Kodwa umuntu ophuma e-hostela ubumdlweme ngaphandle usuke sehlulisile lowo. Uyazi ukungena nje lapho hostela abantu baselokishini mebeboleka imali bayi-hostela abantu basuke elokishini basuka edolobheni abanye edolobheni nje ahamba uboleka imali e-hostela abuyele edolobheni la ihlala khona. Ngoba e-hostela abantu bakhona banemali ngoba ayikho into eningi bayikhiphela imali. Mawuhlala e-hostel uyasave. Mancane amathuba ukuthi ungahlala e-hostel ugcina usuyiphara. Nginte engezenzeka. Ngeke izenzeke. Akekho umuntu ongathiwa wakhulela e-hostel bese waba yiphara. Umuntu obehlala elokishini obeyiphara. Nohlala edolobheni. Ikakhulukazi edolobheni. Edolobheni nje. Kulula kakhulu ukuthi ube yiphara kuphinde kulandele ilokishi. Kodwa e-hostel alikho iphara eliphuma e-hostel laba yiphara. Ngaphandle komuntu owaganga e-hostel ngoba ke kunesibhaqa. Sikhona. Iyona phela into akubiza amaphoyisa e-hostel. E-hostel uyaxoxa nawe e-hostel. Uqonda ukuthi thwi uma ungaqondanga uzobiphara ke kodwa hayi le hostel. Sekuzosho ukuthi oyilo mfana wakwahlala e-hostel lo wantshontsha ifoni. Useyiphara ngoba akaphindanga waye. Ubusaphindela phela e-hostel ama ukade ugangile washaya. Awusaphinda. Kusho kunompetshisi lapha. Hayi ngeke e-hostel ngeke. E-hostel ayikho lento ukuthi uzopeda bese uthi uxoxa nawe bese kube nebandla lingakwena. Usho nje? Mubhedile ubhedile. Laba abangakwena bayaqhuba. Abavile nje. Bavela uma usushayiwe. Bethi kodwa bengeke bazi bakushaya kanje mzalodwa thina into soyilungisa. Basho kanjalo. Bathi sebengazi bakushaya kodwa siyamazi lokushayile. Futhi ubonile indlela engisukume ngayo. Kodwa ngabuye ngahlala phansi. Ubonile indlela engisukume ngayo. Kodwa ngabuye ngahlala phansi. Lapho ingubo idonsa ngamazinyo. Kodwa uthi ungibonele. Yabona indlela engisukume ngayo. Ngabe ngathi ngihlale phansi. Awekho amazinyo. Uyasho futhi ukuthi ngalesa sikhathi afakame ngazo bengisenawo amazinyo. Ngaba khona. Hayi yabona nje mina lento sazoyikhuluma lento. Soyikhuluma. Wenje lulama nje kodwa nje. Kodwa ubonile indlela engisukume ngayo. Kodwa ngayikhuza buye ngahlala phansi. Ya kodwa ke lento ishoyo mina ngiyayibona and ngiyayizwa futhi ukuthi akona lapha ukuthi ungathi umohlule ilokishi uthi hayi nge-hostel ngohlupha khona. Akuyona option leya. Ayiyona option. Yokuthi ngoba senginenkinga la elokishini ngibalekele hostel. Ngeke uhlale hostel. Ngeke uzohlala hostel. No, ngiyakuzwa. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi lento ifana neyiphupho abanye bazibuza abantu baselokishini ko-force lokuthi ngazothini ke lo baba ngiyafisa nami ngesathi ngeke ngiyibona into kwathi ngoba ihostela ngihleze ngibona indoko ezimbi nje kusho ukuthi abantu balaphana bambala futhi abantu balapha wathi bathi bafuna indawo lokishini. Abantu balapha yana dog banendawo zabo. Banendawo zabo abazi-onayo nje isikakhulukazi emakhaya. Banendawo umuntu ohlala kakhulu umuntu ukhona la e-ona khona kodwa into kusuke kweyakhe. Banemizi bafuyile banemoto banayo yonke into ongayicabanga. Ngoba njengoba ngisho nje ukuthi bayakwazi ukuqoqa
ngoba bayazi ukuthi baqoqelaphi akafani nomuntu okwazi ukuqoqa kodwa uthola ukuthi akakho la ngeke ukwazi ukuqoqa uma kungekho la uqoqela khona umuntu waselokishini ke nje ukhandwe kanjalo endinhlonipho hawu ngeke lapha ubambelele edolweni ubuka ukuthi ngoba lo mbhemu omdala nje kunenduna lapha ngeke ukhulume nenduna ugqoka isiqhoko into engasekho ngase kufika ekhaya emzini nomuntu umfana ukhuluma noYesu ugqoka ikepesi ubambelele esinqeni kodwa hayi uyenze hostela phela leyo nto leyo ukhulume nenduna yakho ugqokile khonyana ikepesi hayi uyenza ayinankinga uyenze kodwa sobona ngawo soyenzile ngoba thinta amasi asekhaya asemzini nomuntu ufuna ukuthini bantu masikhuluma ngamasi babudoki sikhuluma ngento abanye abantu abayayithatha nje light kanti amasajulile njengoba even umakoti meganele sewa lapha ekhaya kokugana engakenzela izinto eziphelele akawadla amasi azange kufanele uJohn Bizolo ayangifonelanga mina ungifonela okusho manje bengantshela ukuthi uyena ifoni iyami iloko iface screen kushuthi ngayihambisa ngithi bekushaya amashangana vese ngayihambisa eshanganini theme eqhamuka ongizwe nehashi kanti ivese screen sesingakuyena njokubona kumnyama nje yabo kumnyama njani iscreen bese vese singakuyena then waswathi ke njengoba sesingakuyena kuze ukuthi ingalimali angikhiphe le cover lengimuva njengoba sengibuyisele cover nje sekuphuma lo ngaphakathi manje umuntu umefona ngikwazi mina ukubona sengingiphendule nje akwazi ukuphendula ifoni yakho ngeke ngiyiphendule phela ifoni ima umuntu umefona ngikwazi ukuyiphendula ifoni angikaze ngiyiphendule mina yabo uphendula ifoni yona ushaya indrum uma ungakwazi ukuphendula ifoni mina kunomuntu emtshela ukuthi awuphenduli manje abantu babuza kana ukuthi pause uma ifoni imikhala uyiphendula kanjani ngithi mina ngiyiphendula ifoni ayiphendula ifoni yabona ngeke ushaya indrum uthi ufuna ukubona ukuthi ifoni uyiphendula kanjani sengaphendula ifoni madoda ele ngizoke sekuthola uthi ukosazwa ingako nje ubeze la uphendula ifoni uyazi ukuthi ukosikazi ebengakuzi ndingaxabana kabi ukuthi uphendula ifoni udlule ngokuphendula mina ulele kwazi ngeke ushelo zokuphendula imini yakho uphendula ifoni manje abantu babuza ukuthi Zoom njengoba kuthi amashaka nakhipha iscreen sasala kakona ifoni uyiphendula kanjani ngithi mina nomdakela ngisiboshe ngaphendula le phone yiboshe iphendula amafoni esekuba ama blue move la seziyiphendula ifoni hayi ngeke akuphendula ifoni ingakhalezeke kodwa hayi ukuthi mina ushalo ukuthi makhala ifoni funa uyiphendule hayi ngeke yabona nje hayi ngeke yabona ukuthi abantu ngeke ngithemba inuka njalo ukuthi kanti ngeke ngibuyisele iscreen phela kanti ukubusha ngabe iscreen ufuna ngikwazi ukuphendula ifoni base abantu upha manje uma bekufonela abantu ifoni uzoyiphendula kanti kungumthetho ukuthi bakufona ufuna kaliphendule ngesikhulumi kaphendula hayi ngathi usebenza hayi ngeke ubuza ukuthi manje uzoyiphendula kanjani wezuma uma sekufonela ke uma ifoni ngithi yabona ngicama ungangifonela ngabe uvela uyeke ke ngeke mina ngiphendula ifoni hayi ngeke ngiphendula ifoni phela kuhlukile nokushaya idlwabe leyo nto hayi ngcono ngabe ushaya idlwabe ngoba yazi ukhonto kuphendula akhonto iphendulayo hayibo unkosikazi uyabona nje ubhizi lapha uphendula ifoni usenza wawisisithi uphendula ifoni wenzani ubaba lo nomuntu usaphendula ifoni
uyazi masusengathi uyalalelisa ngathi manje ngezandla zombili kanti yesinto kusekasitali la nto ke lekwenza ukuthi uma ufika nje endlini ufika ulala ufika ulala uphendula nale phone million hayi ro ngithe nje ngeke ngiyikhande ngizoyiyema ukuthi kanti mengizobuyisa njengoba iminyama kanjena nje ilungi nje ingcono ibe nje hayi ilungi nje ngoba ngeke ngiphendula nefoni hayi ngeke hawu ngeke uyiphendula yakhe yaphendula angikaze ngiyiphendule ifoni mina angikaze nje ngiyiphendula iphendulwa kanjani iphendulwa kanjani ngoba esemakhaya uma efika le flat ufika ukhathela ufika iphendula ifoni uthi kade ngibhaze zathi umphendule kade uthi hayi ngisebhizi ngiphendula ifoni hayi bathi ucawuda ngazi uba nandaba hayi ngeke ngizocabanga njengoba iflat yakho li-2 bedroom nje uzothi efebevula zonke icaba ukuthi kuseyifoni le seyifoni yonke le benza ukuthi ngibhaze kangaka awuyiphenduli boyiphendula ubusiness phone uyayiphendula hayi ngeke ngiyacabanga ngezulanye uma ukuthi impela ubusiness phone kanje hayi ngeke madoda ngeke nitshele enye into engasitsheli just ungatshela ngendaba efoni ukuthi uphendula ifoni ngeke nangatshela na umunye esixabane ngikhuluma naye kahle aqala ethi kubina right ngikulalela ngathi ngithatha kanjalo mina biza ngex yakho mina ngu left angithi ngo right manje uthi right kuwena ukhuluma nawe ucabanga mina uthini uthi manje ngikuphendule kanjani ngithi hayibuka uzophendula mina uthi ngikuphendule kanjani bese ikona uyazicela ukuphendula akasafuna ukuphendula ifoni manje ngithi mina ngiyena uJason phela mina ngiphendula wena iwana ngithi ubhekele ushibaka zoma ucabanga ukuthi uJason uyakuphendula wena uphendulayo uyena uthiwa kaphenduka abhekele ayikazi uthi indoda ayiphenduka manje ubuthi mina uzongiphendula kanjani indoda iyaphenduka hayibo ngathi ihloboni ihloboni kwathi ke nathi khona sekathi ngiyabona usucela ukuthi ngikuphendule uthi kasekuba ngigqoka ngithi yini manje uthi yoma kasekuba ngigqoka ngithi yini wena uthi hayibo ungacela nami uthi akikuphendule awungiphenduli kanti uthi kasekuba ngigqoka ngithi nami ngalokutshela lonto le ukuthi manje ngithi ayeke athi umuntu hayi ngeke ngiyabona umfazi indlela angiphendula ngithi niyaphendula bayaphendulana hayi bayaphendulana ingaki sisukebekebe uphendula umfazi uphenduka njengebhola umfazi ubhekelana ke nawe aphenduka indoda ayiphenduki uphenduka isinema sikhulu sibhekela ushwabana amashide ephenduka indoda ayiphenduki indoda hayibo twaphenduka manje hayibo uthi nawe uphenduka usuthi okay ma ngiyaphenduka hayibo indoda izibe indoda soft kanje ithi mina unkosikazi ungiphendula noma kanjani anginayo imithetho ha okwazi ngakuphendula kanti niyashintshana unake umhlaba ngeke hayi yinto esafuna ukulungiswa sho nje ayikho indoda engavuma leyo nto ukuphendula umfazi hayibo manje bangakhuluma uzokuphendula umfazi uzokuphendula bebona ukuthi utakaphendula hayi ngeke nalento okuxoxa nje uze nifike ekuphendulaneni nomfazi hayi ngeke uyena ophendukayo yinto yasayinwa phansi leyo nto leyo ukuthi manje mesecela hayi niphendulani mesecela wena ukuthi uphenduke kushoba namashiti kushoba ulele kwiphilo okay seyikhulu uyacinanisa unesayina usuna ukhona phansi komcaba uyakuphendula usuyamsaba ulive kwakho uyakuphendula hayi madoda nisitshele yini le ukuthi uSikazi uyakhuluma uyakuphendula hayi ngeke uyazathi baba ungilinde ngikuphendula hayi kanjani uphendula bathi phela umuntu bese kuphendula olunye udaba hayi asixoxa kodwa hayi ukuthi ungiphendule mina ngiphendula akuyichazela amasemsemzo nabantu babu doc le yamasi ijule kakhulu njengoba kade ngisho ukuthi
omunye umuntu uyaya emzini ngokogana mengakenzelwa zonke izinto akudla amasi akuvumelekile ukuthi adla amasi and amasi awadliwelwa eziko wena amasi nje amasi lawa asengwayo awasekhaya yiwo lawa khona inkomazi khona wasekhaya usho makwena angisho la wonke lawa angikhulumi ngalawa doc kanti ukhuluma ngani ungasho ukhuluma umlomo ukhuluma ngani ngikhuluma ngomlomo sichazele ke lamasi lawa okokuqala nje awadliwela eziko lawa ke asengwa esibayeni awadliwela eziko umuntu ongakavunywa emzini womuntu kwawana futhi amasa lawadla wena usoyafika uyangivakashela bese mina ngikuphakela amasi uwadle ngwayeke ngokhalela nje vese ngwayeke yini awungawadla phela ungawadla ngikuphakele mina amasi uwadle lawa wasethungeni ungawadla futhi nakhona kodwa ke udla amasi ebengafanelekanga ngowadla awuwadli nje amasi asemzini womuntu uyindoda ngikuphakela amasi ungivakashele kanti anani ngifuna usichazele njengoba ngisho engithi esibayeni isethongeni esibayeni la kunalezi inkomo uma sesithi ke uma umakoti uganile awathinti amasi ungavunyiwe ngoba kumele uncanywe bese uzovunywa ukuze uzokwazi ukudla amasi uyabona ukuthi akuyena umuntu ofika la ekhaya ovumele ukuthi adla amasi la ekhaya ngaphandle kokuthi sekunemvume eyenziwe yokuthi udle la amasi ngoba la amasi lawaya alapha ya esibayeni la sishisa khona impepho sithetha idlozi la ekhaya yonke into esiyenza la ekhaya siyenza lapha ya esibayeni nokudla okukhiqizwayo kuqale kukhulunyelwe kuqala before ngaphandle kwento esuke izifele kodwa yonke into esuke izifele yona manje kulesifebe hayi ngeke zibe isifebe inkomo ayingaba isifebe inkomo kuthi umuntu wakoti babudode le nto engikhuluma ngayo ku YouTube noma mabhena ingithintile ngoba umkhoyena wami wayenza lento eninikhulume into nje kanti into engempela sasithi mesixoxa nomkhoyena bethi naye ngimphendule setheke nethoyizi ngixake ukuthi yini lento ayishoyo kodwa nje kwathi ukuthi umshado wethu uphela ungeke ungafika ubuze ukuthi nina benisho ngithatha ngithi umkhwena khoyeza njani uthi wafika ngiphendule ngimbona edvula drawer akhipha into engingayazi athi naye ngimphendule bephendulana uthi naye ngicacela ungaba wathi nje umhlaba unakela kungangani yami siyaqala ukuthi indoda yaphendula hayi ngeke ngiyaqala ukuthi yaphendula hayi labadoda lawa ngeke kubazi labantu abathi hayi ngeke uthi wagcina uphelile umuzi wakhe wawungeke ungapheli uthi ngale lethi indoda usethi ivula idrowa ihwala zenye into ithi ongiphendula nami ngizokuphendula cha bese qedile ukumphendula uzokuphendula iphenduke ivule idrowa hayi ngeke ngisho ukuthi amakhosikazi athwele kanzima hayi ngeke athwele kanzima kahle sinika inamba usuvala nje kahle inamba engitholakala kuyona ithi 062 322 8297 ikhona na ku WhatsApp noma yinene ngiyatholakala abazolithola uqhubu lamadoda lukhona uqhubu kodwa sengiyaliqedelaki
ngiyaliqedela nje abaphuthuma abantu. Baba udokotela baba wesizwe bawujabulile siyabonga. Siyabonga.